Alright, ngiyatholana. Ngapha bayethe. Tholana. Ngapha bayethe. Alright, ngapha ke. Bayethe. Wena wethu. Right, everybody now. Wonke umuntu ngithi bayethe. Wemakhosabemku. Lino Svelitini, Lino Mswati, Lino Mutelezi. Oh, Takabela. Lonke nje, ngithi mina. Wemakhosabemku. Umsika sikamathoba. Uthoba ingalo isimathobana. Umkhatha wesibangele. Ukhatha ngesidusana esithozakala. Kwalo ukukhuleze bona. Inkubela bayithanda ngabanye ebuzulu. Inyanga baphile ezulu. Batithosile. Ithosile ngalampena. Abantu basizulu. Labazitho bayethe. Babuka. Bayethe. Ithi elimnyama ngomlomo. Elithathwa ngesikebhe samadoda. Umfitshane wakithi uMnjobokazi nyathelwa. Kanti ezabakhe ziyanyathelwa. Ezabakhe beshabana sembangazala. Ezabakhe uzudlekalana. Inkoko zendele esilimela